Kunjani? Ngiyaphila. Siyabonga. Okay, manje angifundise ukupheka. Manje uhlukile kathathu khona Khona iphalishi. phalishi. Iphalishi oswele manzi kakhulu. Okay. Olidla nge-breakfast. Okay. Bekhona i-stiff pap, bese ungasidla ngenyama noma ingane. Bese khona uphuthu. Ungaludla uphuthu lapho ngokhari, ungaludla ngamasi. Uphuthu lona Uphuthu luqinile kakhulu. Lomile futhi. Lomile uphuthu. Okay. Stiff pap asiqinile, asomile. Lo stiff pap uphakathi nendawo. Uphakathi nendawo Phakathi nophalishi no. Okay, manje aseyabila amanzi ethu. Okay. So fakile usawuthi. Usawuthi. Nawu usawuthi. Nawu usawuthi. La leli ubizwa ngokuthi salt. Oh. Yeah. Okay, lisaqala ke manje. Thatha amanzi safaka ibhawu. Okay. Mina ngenza kanje namangenza. Okay. Abanye bafaka kanje bakhona lapha ngathi impuphu. Kodwa mina impuphu ngifaka la. Okay. Yeah. Khona ngezoba nezigaba. Okay. Neka. Sifaka impuphu ke manje. Manje ulapha ebhodweni le khona inkomishi engakanani yamanzi mhlawumbe. Hayi cha angikalanga ke. Ngikalile nje ngamehlo. Ngoba sengiyakwazi ukupheka. Okay. Ngizange zenkani. Ipapa lakho ungakwazi ukulifaka nerama. Ubhotela ngithi. Yeah, oh yeah. Yeah, nebhotela kumnandi phela kuningi. Mina ngithanda ibhotela, ngithanda irama. Okay. Yeah. Ngiyacabanga ukuthi nebhotela lakho limnandi. Yeah. Manje lona uludla zonke insuku lo. Kuya ngokuthi ukuthanda kanjani. Okay. Mina ngithanda uphuthu ukuludla zonke izinsuku. Awuthandi? Ngithanda. Oh. Angithandi stiff pap ukusidla zonke izinsuku. Okay. Okay. Sesingisile ke la. Kuya nanokuthi ke nje sengifake kanje kuzoya nanokuthi ke sesanje ngaphalishi. Mangabe sanje ngephalishi ngizophinda futhi ngimixe kanje amanzi nempuphu. Ngiyafaka ke manje. Okay. Siyakuvuza. Ukuvuza. Ugoqoza kuya ngokuthi usho liphi igama wena. Ugoqoza uzogoqoza enkomishini. Ya yonke indawo yagoqoza yakuvuza. Ugoqoza. Kodwa ukugovuza bengeke kuzokusho etiyeni yakuvuza. Ongeke etiyeni. Etiyeni uze uyogoqoza. Hayi yagoqoza. Okay. So lube kanje lube nje. Yeah. Nali besmooth phela. Hlangana. Ingabi nezigaba. Okay. Oh, igaqa ilo ama ngazi ukubiza ngane ngesingisi. Ngiyabona ukuthi kuyaqala sekuyashuba manje. Yeah. Mangabe kushuba kakhulu uyakwazi ukufaka amanzi. Oh, ufaka amanye amanzi. Sehlise nomlilo wethu kancane. Okay. So, sehlisa umlilo. Yeah. Kathini. Awugatsheni. Khona angezokusha phela. Okay. Kodwa isikhokho soba khona. Kuyenzeka singabe bikho. Uhlala igovu, hlala ubheka ibhodwe lakho nje. Ihlezi lisemahlweni. Mina ngithanda isikhokho mina. Ngithanda isikhokho? Yeah. Awu Jesu. Usidla simnandi. Semakhaya Jehova ngokwenzela ngazi ngizokwenzeka yini ngazi. Isikhokho simnandi ufaka ubhotela something. Fana nosinesinkwa. Abanye basho ibhadi ukusidla. Ayazi. Yabona sekuyinto esiyenzayo ke manje. Ngibona.
manje lo phakathi nendawo abakho amanzi amaningi awekho amanzi amaningi akufani nephalishi afani nephalishi akufani futhi akufani futhi nophuzo nophuzo ipapa le ipapa maqina kakhulu uzofaka amanzi. okay bese silinde Ngilokhu ngibheka nje angazi isikhathi kuya ngokuthi isimo sinjani mhlawumbe half hour total or something uqamba amanga zamana ngazi okay sibona sekulunga nje okay kancane kancane siyabheka siyalungisa makukhona iphutha njalo okay so we are yeah yeah mhlawumbe 20 minutes 25 minutes mangibuka nje yeah okay manje sekuvuthiwe sekunje yeah sekunje manje okay nayo impuphu yakhe ivuthwe ivuthisiswe ufanele yeah yeah khona kuzoba mnandi manje sifakile manje nebhotela sifakile sifake yonke into siko right sungadla uthanda ukudla uthanda ulibeke uyidla isikhathi ofuna ukulidla ngaso okay yeah usho mayiphola lento futhi izoba lo qinile lo meat okay futhi mangabe ubezopheka le lo uqinile uzokuvuza ayingespoon umtshela ukuthi uzokuvuza oh yeah awugovuzi upheka uphutha awugovuzi kuleli side leli ngala ugovuza kuleli side elingala okay ngiyabona ukuze ukuze yahlukane phela okay yeah kwami ugovuza ngala fanele ukuthi wenze stiff pap kuhlukane kahle kodwa ube zigaqa okay yeah kanti asifuna uphutha sifuna igaqa okay so imboza yeah siyamboza asizofaka isivalo sebhodo lesi sizosifaka lesi senzelani senzele ukujuluka kwabelokhuzana kwebhodo ngithi kuyashisa isteam siyakhuphuka so ukuze sikwazi ukuphumela ngaphandle sizofaka indwangu ukuze kukwazi ukuqina kuphole futhi makhona isivalo lamanzi azokungena amanzi la kungabe sabukeka kahle okay yeah so kunaqala phansi manje udrain amanzi uma ngabudla yabo mhlambe kungenzeka abe khona amanzi mufaka indwangu kodwa ngeke kufane uma ufake isivalo okay nakwe manje ngiyavala simboze ingane yethu yebo okay siyabonga kakhulu manje ngiyabonga nami futhi okay sha sure